Thokoza mkhulu. Yeah. Yebo mkhulu. Ngicela ubingele nje ababukele video uyichaze ubani okwabani utholakala kuphi. Yeah, sanibona abalali bami. Lona likhuluma naye ugobo lempundulo kaTembe Sibongo. Utholakala kwaMhlaba uyalingana endaweni yaseSikhemelele. Isigodi asakhele kusesifomothini. Esifomothini. Yebo. Mkhulu ngibona ushaya enye ingoma lapha. Ngibona ushaya enye ingoma lapha amagogogo kwahlokoma inkundla. Siku ukuphi lana mkhulu futhi kwenzakalani? Lapha sisemsizini. Ukhona uzakwethu obuyise ithwasa emsizini wasathi mne wethu awuzungilekelela lapho ba nami nakho ngibuyise ingane yami. Izinto esidume ngazo ezokuthwasisa ke umuntu mayethwasisa siyasizana singabangoma. Mkhulu yini ukuthwasa yini ukuthwasisa? Ukuthwasa umuntu usuke egula ngedlozi. Uma egula ngedlozi afike ekhaya bamtshele uma ufika lapha nokuchitha amathambo njengabangoma chitha amathambo besho ukuthi lapha ke uphethwe yini thina into esibonile kulomntwana siyesabona idlozi lasiyathwasa ke manje sokuphilile umqemani akusekho gula khona makuyidlozi uyaphila sosekhaya manje. Okay mkhulu, ake sithi ke umuntu ufuna ukulungisela idlozi nawe mkhulu uyakhona ukulungisa lezo inkinga efana lezo umuntu meguliswa idlozi. Umuntu mayigulwa idlozi siyakhona ukumlungisela, yalungiseka idlozi into vele esikhule ngayo esithwasele yona leyo yokulungisa idlozi. Ngoba umsamo kuyiyona into engcikithi yempilo yomuntu ehleli. Okay. So siyayilungisa indaba yomsamo ukuziqonde nedlozi lakho likwazi ukuliwamukela mawucela izipho likunike. Okay mkhulu, uthe umkhulu bani ugoba lempondo bani? Ngoba lempundula Tembe. Goba lempundulu Tembe. Yeah. Inombolo otholakala kuyo mkhulu ukuze abantu phela abantu abathwasile abalaphi bafuna ukulungisela imsamba bafuna ukulungisela amadlozi abo. Hayi inamba engitholakala kuyona ithi 079 079 99 futhi 082 33 inamba engitholakala kuyona leyo ngisebenzisa yona kuphela ikhe inye ngisebenzisayo. Okay. Yeah. Hayi siyabonga mkhulu. Siyabonga.